is an altar of thanksgiving every day to your God. This is the time that there will be a difference between those that worship other gods and those that worship the true God. So invite him into your space wherever you are. If it's your home, tell him, come into my home, come into my home, come into my home, take your place. Come into my home, take your place, Holy Ghost. Come into my home, take your place. Come into my mind, take your place. Come into my soul, take your place. Come into my heart, take your place. Come into my life. Come into my work. Come into my business. Come, Holy Ghost. If you're in a car, tell him to come into your car. Come and take preeminence. Come and take preeminence. Fill my space. Holy Ghost, fill my space. Fill my space with yourself. Fill my space with yourself. Fill my space with yourself, Holy Ghost. Tell him to fill. Eradokopeliando satali. Renoski telia barondoski te shatala. Tell him to fill your space. Fill your mind. Let him be magnified in your soul, spirit, and body. Let the Holy Ghost be magnified in your mind right now. Let every other thing be shut down. Let the Holy Ghost be magnified. Magnify him. Eradeke bele shontelia kaya. Radeke sutali barondo biasota. Rakatusha talia radoski te parandes kotea. Erondo bokotia nina noski atali. Rabieso tolia dakata. Ranemindoski te peliandosi atali. Arakatalia. Radoski ata. Fill our space. Fill our minds. Fill our bodies. Holy Ghost, you are free, you are free, you are free, you are free. Father, we come before you, Almighty God. We say, invite him. You need the company of the Holy Ghost more than before. You need the helper more than before. You need him to permeate your atmosphere. You need him to take charge of your life. You don't want to be in charge. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Amandla akho empilweni zethu sizothi Jehova nisi, Jehova Jireh, wena wedwa umuhle, wena wedwa uphakeme, wena wedwa ungcwele, uyakhazimula Jehova Jireh, uyakhazimula Jehova nisi, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We came to praise your name, uNkulunkulu engcwele. We praise your holy name, Almighty God. Sithi udumo lonke lungolwakho uNkulunkulu engcwele, amandla nobukhosi angawakho Jehova Jireh, inkazimulo yonke uNkulunkulu engcwele ingeyakho. Sithi ungcwele, ungcwele, ungcwele. Sithi umuhle Jehova nisi, sithi umuhle Jehova Yahweh, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asimbonanga uNkulunkulu ongalinganiswa nawe, asimbonanga uNkulunkulu onjengawe uNkulunkulu engcwele. Wena ohlezi esihlalweni sakho sobukhosi Jehova Jireh, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi uyakhazimula, Almighty God, inkazimulo yakho igcwele amazulu Jehova Jireh, inkazimulo yakho igcwele umhlaba uNkulunkulu engcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu engcwele, wena unguNkulunkulu wethu Jehova Jireh. In the midnight hour uNkulunkulu engcwele, lithi izwi lakho uNkulunkulu engcwele, ngesikhathi uPaul noSilas besetolongweni uNkulunkulu onomusa badumisa uNkulunkulu engcwele. In the midnight hour uNkulunkulu onomusa, yafika ingelosi yasezulwini, yazokhulula amaketango, yazoqaqa uNkulunkulu engcwele, yavula mdala weinsuku ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amaketanga etilongo uNkulunkulu engcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. That is why we are here uNkulunkulu engcwele. In the midnight hour uNkulunkulu onomusa, sizobiza uNkulunkulu ophilayo, sizobiza uJehova Jireh, sizobiza umdala weinsuku, sizothi uNkulunkulu wethu, sizothi Jehova wethu, sizothi Baba wethu, sizothi angimbonanga onjengawe. Wena unguNkulunkulu ongasoze wahluleka, wena unguNkulunkulu ongasoze wafaniswa nalutho uNkulunkulu engcwele, egameni lika Jesu Kristu
waseNazaretha. Baba, sihlangene lana nkulunkulu oyingcwele, sizobiza amazulu, sizobiza wena nkulunkulu oyingcwele, ukuthi uyala iy'ngelosi nkulunkulu oyingcwele, ukuthi zingenelele nkulunkulu nomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nazi iy'ngane nkulunkulu oyingcwele ziphele eThekwini nkulunkulu nomusa, zijova nkulunkulu nomusa. Baba, we pray nkulunkulu oyingcwele ukuthi unqande loyo moya usaqala nkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu, nalo lonke uhlobo lwemoya nkulunkulu oyingcwele emelene nathi nkulunkulu nomusa, ngoba mdala wey'nsuku lithi izwi lakho, greater is he that is in me than the one that is in the world. Nkulunkulu oyingcwele sithembe wena, uyithemba lethu, uyithemba ley'mpilo zethu nkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyazi futhi siyakholwa ukuthi nkulunkulu oyingcwele, as we are calling upon your name, as sikhala kuwe nkulunkulu oyingcwele sithi Abba Father, we know Almighty God ukuthi uyawuza umkhuleko wethu, we know Almighty God ukuthi uyakuzwa ukukhala kwethu nkulunkulu oyingcwele, as sikhala kuwe sithi nkulunkulu oyingcwele, sithi Jehova wethu, sithi Jehova Jara, sithi Jehova Nisi. Siyakhala kuwe nkulunkulu oyingcwele, siza kuwe nkulunkulu nomusa, sinjena size ney'nkinga zethu nkulunkulu oyingcwele. Kunabantu abangasabazi ubuthongo nkulunkulu nomusa ngenxa yey'nkinga nkulunkulu oyingcwele, sithi arise my Father, my God, egameni likaJesu, and let my enemies be scattered, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele, nkulunkulu nomusa nothando, wena ungunkulunkulu wethu, wena unguJehova wethu, wena uyithemba ley'mpilo zethu. Asinayo omunye unkulunkulu, Almighty God, asinalo elinye ithemba, Jehova Jara. Ingakho nkulunkulu oyingcwele sihlangene lana mdala wey'nsuku, ngoba nkulunkulu oyingcwele sizozendlala nkulunkulu nomusa, size kuwe sizothi Baba, sikhala kuwe ebusuku nkulunkulu oyingcwele, kuzona zonke izimpi nkulunkulu nomusa ivukayo ey'mpilweni zethu. Baba, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sithi silwele nkulunkulu oyingcwele kuzona zonke izimpi nkulunkulu nomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi nkulunkulu oyingcwele, we surrender all to you, ngoba lithi izwi lakho, ningasabi, ningaphela amandla, akusiyona yethu lempi kodwa ingekaJehova. Namhlanje ebusuku sizosho njalo, sizothi Jehova Jira, sizothi Jehova Nisi, sizothi Baba wethu, akusiyona yethu impi kodwa ingeyakho nkulunkulu. Wena ungunkulunkulu wethu, wena unguJehova wethu, wena uyithemba ley'mpilo zethu, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Size kuwe nkulunkulu oyingcwele, size kuwe Jehova Jira, nakho konke nkulunkulu oyingcwele, nayo yonke imithwalo nkulunkulu nomusa esisindayo nkulunkulu oyingcwele, njengokusho kwezwi lakho lathi, lethani yonke imithwalo nina nonke enisindwayo, ngiza kunithwalela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, ukuthi usithwalele nkulunkulu yonke imithwalo nkulunkulu oyingcwele, sithwalele Jehova, sithwalele Jehova Jira, sithwalele Jehova Nisi nkulunkulu oyingcwele, nkulunkulu nomusa nothando. Wena ungunkulunkulu ongahluleki nkulunkulu oyingcwele, nanoma uluphi uhlobo lwenkinga nkulunkulu oyingcwele oluvukayo nkulunkulu nomusa, sithi Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sinqobele nkulunkulu oyingcwele. We pray for solution nkulunkulu nomusa kulezi iy'nkinga ey'bonakala engazi ukuthi asinawo ama-solution, Almighty God, ey'vukayo mdala wey'nsuku ey'mpilweni zethu. We pray nkulunkulu oyingcwele for intervention nkulunkulu nomusa kulezi iy'nkinga nkulunkulu oyingcwele ey'dinga unkulunkulu ukuthi angenelele kuzo mdala wey'nsuku. Sikhala kuwe ebusuku nkulunkulu oyingcwele, singabantwana bakho, sizothi Baba, wena ungunkulunkulu wethu Jehova Jara, sizothi Baba, wena uyithemba ley'mpilo zethu Jehova Nisi, sizothi nkulunkulu wethu, sizothi Baba, sizothi Abba Father, sizokhala kuwe ebusuku nkulunkulu oyingcwele, sizothi nkulunkulu nomusa nothando, wena uyikho konke kithi nkulunkulu oyingcwele. Sithi thumela iy'ngelosi zakho nkulunkulu oyingcwele kulela khaya nalela khaya nkulunkulu nomusa nothando, ukuthi nkulunkulu oyingcwele zizosinqobela lonke uhlobo lwemoya mdala wey'nsuku, ngoba lithi izwi lakho, asibambene nanyama, asibambene nagazi, kodwa sibambene nemoya yababusi nkulunkulu oyingcwele, nkulunkulu nomusa nothando. Lonke uhlobo lwemoya nkulunkulu oyingcwele elimelene ney'mpilo zethu, elimelene nokuthula kwethu nkulunkulu oyingcwele. We pray, Almighty God, ukuthi sinqobele nkulunkulu oyingcwele lonke lolo hlobo lwemoya nkulunkulu oyingcwele. Baba, sinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Wena uyithemba ley'mpilo zethu, wena uyithemba labantwana bethu, uyithemba ley'mpilo zabantwana bethu nkulunkulu oyingcwele, uyithemba nkulunkulu nomusa ye-future nkulunkulu oyingcwele. Ngegama likaJesu Kristu sihambele ngaphambili nkulunkulu, usihlelembela magebhugebhu njengokusho kwezwi
lakho lithi I will go before you and I will make the crooked places to be straight. Namhlanje nkulunkulu sizosho njalo, sizothi nkulunkulu wethu, sizothi arise my Father my God, wenze nkulunkulu engcwele lokho okwazi ukwenziwa uNkulunkulu Baba. Each and every person nkulunkulu engcwele one appointment naye kulo life nkulunkulu engcwele, I pray Almighty God ukuthi they meet their appointment nkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngoba Baba siyazi nkulunkulu engcwele ukuthi nkulunkulu nomusa kunomehluko, kunoshintsho, kunomsebenzi ofuna ukwenza empilweni zabantwana bakho nkulunkulu engcwele. Kunezinto ezithize nkulunkulu engcwele ekumele mayiqashuke nkulunkulu engcwele, kunamafinda athize mdala weinsuku ekumele makaqaqeke nkulunkulu engcwele empilweni zabantwana bakho nkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu wethu ongaguquki, wena uNkulunkulu wethu ongasoze waguquka Almighty God. Namhlanje kuseni nkulunkulu sizothi Baba wethu, sizothi nkulunkulu wethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, asinalo elinye ithemba nkulunkulu engcwele, ingakho sihlangene lana nkulunkulu nomusa sizothandaza, sizothi Abba Father, sizothi nkulunkulu, sizothi Jehovah Jireh, silamlele, sizothi nkulunkulu silamlele nkulunkulu engcwele. Nkulunkulu nomusa wena uyisihlangu sethu nkulunkulu engcwele, nxa nkulunkulu nomusa sihlaselwa yimpi kaSathane nkulunkulu engcwele, wena uyisihlangu sethu Jehovah Jireh, asinalo elinye ithemba nkulunkulu engcwele. Mangabe uSathane raise army yakhe nkulunkulu engcwele, we pray Almighty God that you raise your army nkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray nkulunkulu engcwele that you raise your heavenly army nkulunkulu nomusa, isilwele zonke izimpi nkulunkulu engcwele eyimele namakhaya ethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Each and every person nkulunkulu engcwele okulo life Almighty God, Father we pray nkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi mdala weinsuku ungenelele empilweni zabo nkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Each and every person nkulunkulu engcwele okulo life nkulunkulu akazanga ngephutha Jehovah Jireh, kodwa nkulunkulu engcwele they have a divine appointment nkulunkulu engcwele with the God, with uNkulunkulu ophilayo mdala weinsuku, ukuthi uNkulunkulu engcwele wenza umsebenzi mdala weinsuku empilweni zabo nkulunkulu nomusa nothando. We pray Almighty God ukuthi mdala weinsuku wenze njalo Baba, njengokusho kwezwi lakho nkulunkulu engcwele, wathi asocela noma yini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyacela nkulunkulu engcwele ukuthi uyala ingelosi nkulunkulu nomusa, your army nkulunkulu nomusa, ukuthi izosilwela lonke uhlobo lwezimpi nkulunkulu engcwele uSathane asihlasela ngayo emakhayeni ethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray nkulunkulu engcwele ukuthi mdala weinsuku usinqobele nkulunkulu engcwele nanoma yini nkulunkulu engcwele uSathane nkulunkulu nomusa ayisebenzisayo, ngoba nkulunkulu lithe izwi lakho nkulunkulu engcwele, our weapons are not carnal Almighty God. Ingakho nkulunkulu engcwele sizothandaza nkulunkulu nomusa nothando ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama that is above every other names nkulunkulu engcwele, linamandla nkulunkulu nomusa igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkosi Jesu, you are Alpha, you are Omega. Siza kuwe Nkosi yokulunga, siza kuwe njengethemba lempilo zethu Nkosi Jesu. Sizothi nkulunkulu nakho nkulunkulu engcwele sihlaseleka sinezimpi esingayi-understand ukuthi zimayelana nani nkulunkulu engcwele. Ezinye izimpi nkulunkulu nomusa is attacking our finances Lord, ezinye izimpi is attacking our peace Almighty God, ezinye izimpi nkulunkulu engcwele zi-attack ama-department ahlukahlukene empilweni zabantwana bakho. Each and every person nkulunkulu engcwele okulo life nkulunkulu nomusa nothando obizwa amazulu, I know nkulunkulu engcwele ukuthi mdala wethu kunomsebenzi owenzayo empilweni zabantwana bakho, kunamaketango mdala wethu aqashukayo nkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba mangabe ukuthi igama lomntwana wakho okulo life or anyone they are related to nkulunkulu engcwele, libizwe nkulunkulu nomusa kuma altars nkulunkulu nomusa kaSathane right now in the name of Jesus. We pray nkulunkulu engcwele that you set them free Lord, in the mighty name of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Akubonakala amandla akho ukuthi uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu ophilayo, akubonakala amandla akho ukuthi uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu ongahluleki, akubonakala uNkulunkulu engcwele ukuthi wena uJehova nisi, akubonakala Nkosi uJesu ukuthi wena uyinkosi yenkazimulo Nkosi yokulunga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.
waseNazaretha, akubonakale uNkulunkulu ukuthi mangabe sibiza wena suke singabizi uBhali, suke singabizi izithixo, kodwa sibiza uNkulunkulu ophilayo. Baba, sikubize ebusuku njengokusho kwizwi lakho lathi ngibize ebusuku. Namhlanje ebusuku uNkulunkulu oyingcwele sibiza wena mdala wey'nsuku ukuthi makube khona umehluko ey'mpilweni zabantwana bakho abakulo life. uNkulunkulu abalele right now, they are calling your name uNkulunkulu oyingcwele, bathi baba uyangazi, bathi uNkulunkulu uyawazi umthandazo wami. Namhlanje ebusuku uNkulunkulu oyingcwele sizothi baba yize umthandazo wethu uNkulunkulu, sizothi baba yize umthandazo wabantwana bakho on each and every person okulo life. Almighty God, sizothi uNkulunkulu yize umthandazo uNkulunkulu oyingcwele from the first day. Kunabantwana bakho abangasabazi ubuthongo uNkulunkulu oyingcwele ngenxa yey'nkinga mdala wey'nsuku ezingasolveki uNkulunkulu oyingcwele. uSathane uyalwa, ulwa ne-progress yabantwana bakho. Namhlanje ebusuku uNkulunkulu oyingcwele sizothi uNkulunkulu arise, my Father, my God, and let our enemies be scattered, Lord, in the mighty name of Jesus. Sizothi uNkulunkulu arise uNkulunkulu oyingcwele, uzungavumi ngathi, uzungavumi uNkulunkulu oyingcwele isitha sijabule ngathi. Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu, as ubaba wethu siza kuwe, sizothi baba wethu, sizothi uNkulunkulu wethu each and every person okulo life uNkulunkulu oyingcwele makubonakala amandla akho uNkulunkulu ey'mpilweni zabo, makubonakala ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila, makubonakala uNkulunkulu oyingcwele ukuthi asikhonzi zona iy'thixo kodwa uNkulunkulu ophilayo. Almighty God, my Father, my God, lithi izwi lakho, there is nothing too hard for you, my Father, my God. Yingakho uNkulunkulu oyingcwele size lana sihlangene uNkulunkulu onomusa nothando. Baba, I pray, Almighty God, ukuthi each and every person okulo life uNkulunkulu oyingcwele makabona amandla kaNkulunkulu. Each and every person okulo life mdala wey'nsuku makabona ukuthi uNkulunkulu wethu uyaphila. uNkulunkulu oyingcwele, they shall testify, Almighty God, ngamandla kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu oyingcwele bazobona amandla akho, bazobona inkazimulo yakho. Lisho njalo izwi lakho lithi ngesikhathi uMarta etshela uJesu ukuthi ukuba ubukhona ngaba kafanga umfowethu, ngoba uNkulunkulu oyingcwele uLazaro wayesefe for 4 days. Almighty God, kodwa inkosi uJesu yamtshela yathi, we Marta, angishongo yini ukuthi mangabe unokukholwa ungangabazi uzoyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Nathi Almighty God, ebusuku uNkulunkulu oyingcwele siyakholwa uNkulunkulu, siyakholwa Jehova Jireh, siyakholwa Jehova Nisi ukuthi uNkulunkulu oyingcwele sizoyibona inkazimulo yakho uNkulunkulu onomusa phezu kwey'mpilo zethu. Each and every person uNkulunkulu oyingcwele okulo life mdala wey'nsuku akathi mayevuka namhlanje uNkulunkulu oyingcwele ekuseni zonke izimpi ezeminyaka uNkulunkulu oyingcwele zibe sey'nqotshiwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we call upon that army uNkulunkulu oyingcwele eyabonakala ngesikhathi uElisha ehlaselwe yimpi uNkulunkulu oyingcwele, i-army yomlilo uNkulunkulu oyingcwele. We pray uNkulunkulu onomusa ukuthi usende that kind of army uNkulunkulu oyingcwele to each and every person okulo life mdala wey'nsuku ohlaselwe uSathane mdala wey'nsuku. We pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele that you send an army, Almighty God, that you send an army, Jehovah Nisi, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu let your consuming fire, umlilo wakho uNkulunkulu oyingcwele oqothulayo, ukuthi ushise lonke uhlobo lamandla obumnyama uNkulunkulu oyingcwele that is operating uNkulunkulu onomusa emakhayeni ethu ngegama lika Jesu Kristu. Each and every person uNkulunkulu oyingcwele okulo life uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, I believe uNkulunkulu oyingcwele and I know uNkulunkulu onomusa and I have confidence uNkulunkulu onomusa ukuthi kunomsebenzi uNkulunkulu oyingcwele owenzayo uNkulunkulu onomusa ey'mpilweni zabo. Kunamaketanga agqashukayo uNkulunkulu oyingcwele, kuney'bopho uNkulunkulu oyingcwele ey'qaqekayo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kunezinto ey'thize uNkulunkulu oyingcwele ezenzakalayo ey'mpilweni zabo in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele, as we are calling upon your name uNkulunkulu onomusa, as we are calling upon your name Jehovah Jireh, siyakholwa uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu onomusa wena uNkulunkulu ongahluleki Jehova Nisi, wena uNkulunkulu ongasoze wahluleka Jehova Jireh, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubiza ebusuku uNkulunkulu, sithi Jehova Sebaoti, uNkulunkulu oyingcwele, uthe ezwini lakho uNkulunkulu onomusa awungeke uzushiye Nkosi uJesu, awungeke uzusiyekelele Nkosi yokulunga. Baba, kunabantu bakho uNkulunkulu oyingcwele abasemlindelweni as we speak uNkulunkulu oyingcwele, abalahlekelwe iy'hlobo zabo. We pray, Almighty God, ukuthi ubaduduze uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi ubambekeze
umbambathe Jehova Jireh ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena unguNkulunkulu ongasoze wahluleka, Almighty God. Wena unguNkulunkulu ongasoze wahluleka, Jehova Nisi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho ngizungezile ngasemuva nangaphambili. Wena uyangazi Nkulunkulu Baba, each and every person okulo life. Wena uyakwazi ukuxakeka kwakhe, Nkulunkulu oyingcwele. Wena uyazazi izimpi zakhe, Nkulunkulu oyingcwele. Wena uyakwazi Nkulunkulu oyingcwele lokho kudinga ukuthi uNkulunkulu Almighty God angenelele kuko. Sithi ngenelela Jehova Jireh, sithi ngenelela Jehova Nisi, sithi ngenelela Nkulunkulu, sithi ngenelela mdala weyinsuku ezimeni zethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi ngenelela Nkulunkulu, sithi ngenelela simakade, ngoba wena unguNkulunkulu ongenelelayo, ngoba wena unguNkulunkulu ongenelelayo, Jehova Sebaothi. Sithi ngenelela kunomntwana wakho Nkulunkulu oyingcwele okulo life, Nkulunkulu nomusa, okade ifaka iCV, Nkulunkulu oyingcwele, kodwa akabizwa ngisho nakwi-interview namhlanje, Nkulunkulu oyingcwele. We pray, Almighty God, ukuthi makubonakala umehluko empilweni yakhe, ukuthi uNkulunkulu usefikile, Nkulunkulu oyingcwele. Ngiyakhumbula Nkulunkulu nomusa abantwana baka-Israyeli bese-Egypt, Almighty God, bekhala Nkulunkulu oyingcwele, behlukumezekile, becindezele uFaro, Nkulunkulu nomusa. Wena Nkulunkulu nomusa nothando, ngegama likaJesu wazehlela personally, Nkulunkulu oyingcwele, uzongenelela ngoba you are a covenant keeping God, Almighty God. UNkulunkulu osigcinayo isethembiso, Jehova Jireh. Uyagcina isethembiso sakho, Almighty God. Wethembisile wathi awusoze washiya, wathi awusoze wasiyekelela, Nkulunkulu oyingcwele. Yingakho Nkulunkulu ebusuku, Nkulunkulu nomusa, sizothi Baba ngenelela kulesa simo. Kunomntwana wakho Nkulunkulu oyingcwele ocindezelekile emsebenzini, Jehova Jireh, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, that you set them free, ngoba lithi izwi lakho okhululwe yindodana ungokhululekile impela. Namhlanje ebusuku, Nkulunkulu oyingcwele, sikhulekela ushintsho ezimpilweni zethu, Nkulunkulu oyingcwele. Sikhulekela umehluko ezimpilweni zethu, Jehova Nisi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena unguNkulunkulu ophilayo, wena unguNkulunkulu ongasoze wahluleka, Almighty God, awuhluleki. Nkulunkulu oyingcwele, ukuba ubuhluleka ngaba sihlangene lana, kodwa Nkulunkulu oyingcwele, ngoba siyakwazi, sikubonile uhamba nathi, Jehova Jireh, sikubonile uhamba nathi, Nkulunkulu Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi Nkulunkulu oyingcwele, ngenelela kuleso simo, Nkulunkulu nomusa, of each and every umntwana wakho kulo life, Almighty God. They do not come alone, Almighty God, but they come with their families, Almighty God. They do not come alone, Nkulunkulu oyingcwele, but they come with their children, Nkulunkulu nomusa. They do not come alone, Nkulunkulu oyingcwele, kodwa they come neyinkinga zabo zonke. Lithi izwi lakho, nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, lethani kimi imithwalo nginithwalele. Namhlanje ebusuku, Nkulunkulu oyingcwele, sizosho njalo, sizothi Nkosi uJesu, sithwalele nanke imithwalo iyasinda Baba. Asinayo umuntu ongasithwalela lolu hlobo lomthwalo, Jehova Jireh. Kunabantu, Nkulunkulu oyingcwele, asebehlala ngokukhala, Nkulunkulu nomusa, emakhayeni abo ngenxa mdala weyinsuku yeyinkinga, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, that you restore the love, Nkulunkulu, emshadweni, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ubuyisa ukuhloniphana, Nkulunkulu oyingcwele, ubuyisa ukuzwana, Jehova Jireh, emshadweni, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray, Nkulunkulu oyingcwele, ukuthi Nkulunkulu nomusa nabantwana abahluphayo, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, that you set them free, Nkulunkulu nomusa, from isandla, Nkulunkulu oyingcwele, sikaSathane odala i-confusion emqondweni yabo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray, Nkulunkulu oyingcwele, in the mighty name of Jesus, ukuthi uzibonakalise, Nkulunkulu, ezimpilweni zabantwana bakho, on each and every person okulo life, mdala weyinsuku, akazile Nkulunkulu oyingcwele ngephutha, kodwa Nkulunkulu oyingcwele, kunomsebenzi ovele emazulwini ozowenza ezimpilweni zabo personally, Lord. Kune-divine appointment, Nkulunkulu oyingcwele, yasemazulwini, Nkulunkulu nomusa. Kunomehluko, kunento ethize, Nkulunkulu oyingcwele,
engasoze uNkulunkulu nomusa yasolva inyanga, engasoze yasolva udokotela, kodwa edinga uNkulunkulu emazulwini, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi ehlise uNkulunkulu oyingcwele inkazimulo yakhe mdala wethu Nkosi uJesu. As we pray right now, we know Almighty God ukuthi kunento ethize Baba, kunezibopho eziqhashukayo ngegama lika Jesu Kristu, kunamaketanga uNkulunkulu oyingcwele aqhashukayo in the mighty name of Jesus, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, each and every person okulo life mdala wethu, Father, we pray Almighty God ukuthi baphume nobufakazi ukuthi simbonile uNkulunkulu ehamba nathi, simbonile uNkulunkulu engenelela ngegama lika Jesu, ngoba uNkulunkulu ongenelelayo Jehova Jireh, uNkulunkulu ongahluleki Jehova Nisi. Siyakubiza ebusuku sithi Jehova Sebaodi, sithi uNkulunkulu wethu wena uNkulunkulu ongahluleki Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi uNkulunkulu wethu, sithi Baba wethu, nasi isimo nalesa simo salo yamzalwane wakho uNkulunkulu oyingcwele Baba, basihlangene lana Baba ngenxa yokuthi siyakholwa ukuthi wena uNkulunkulu wena wedwa, ngenxa yokuthi siyakholwa ukuthi unamandla uNkulunkulu oyingcwele Baba. Wathi let there be light Baba, khuluma ukuphila phezu kweimpilo zethu, khuluma uNkulunkulu oyingcwele ukuphila phezu kweimpilo zabantwana bakho abakulo life Almighty God. They are here uNkulunkulu oyingcwele ngenxa yokuthi they believe Baba, they are here uNkulunkulu onomusa nothando ngenxa yokuthi they trust in your word Almighty God. Bathemba izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele, bathemba ukusho kwezwi lakho uNkulunkulu oyingcwele Baba. Lithi izwi lakho, I am the God of all flesh. Is there anything too hard? Likhona yini okukahlulayo Baba? Akukho okuhlulayo uNkulunkulu oyingcwele, ngoba uNkulunkulu onomusa nothando, wena uNkulunkulu onomusa, you are the creator of the universe Almighty God. Lithi izwi lakho, Inkosi uJesu is the author of life Almighty God. Baba, rearrange us uNkulunkulu oyingcwele, rearrange us uNkulunkulu onomusa, align us uNkulunkulu oyingcwele with our destiny uNkulunkulu onomusa. Lokho uNkulunkulu oyingcwele ekufanele ngabe indlela kuluma ngabe ukuthi uNkulunkulu nomusa siphumile kujantshi Baba, we pray uNkulunkulu ukuthi usibuyisele kujantshi ekufanele sihambe ngayo uNkulunkulu oyingcwele, in order for us uNkulunkulu nomusa to meet icebo lempilo lakho ngempilo zethu uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangabe ukuthi khona la uNkulunkulu oyingcwele esingahambanga kahle khona Baba, we surrender to you Lord. Sithi sithethelele uNkulunkulu oyingcwele kulezo iphambeko uNkulunkulu nomusa eyizenze Baba sagudluka endleleni uNkulunkulu oyingcwele, ngoba Baba siyazi ukuthi inhlelo nazo ngathi zinhle. Lisho njalo izwi lakho lithi, for I know the plans that I have for you Almighty God. Father, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ama plans akho Baba abonakale, for your plan to manifest in our lives Almighty God. Makubonakale uNkulunkulu oyingcwele inhlelo zakho nazo ngathi uNkulunkulu Baba, sithi show off your power ngeimpilo zethu ukuthi wena uNkulunkulu wena wedwa, ukuthi unguJehova osithandayo, owuthando. Lithi izwi lakho uNkulunkulu uwuthando Baba, siyazi ukuthi uyasithanda uNkulunkulu oyingcwele, ngisho sesone kangakanani, kodwa uNkulunkulu onomusa lithi uthi umhlabelelo akasoze asidele owasifele eCalvary. Siyazi uNkulunkulu ukuthi msindisi wami awusoze wangidela ngoba wangifele eCalvary Nkosi uJesu. Siyazi siyakholwa ukuthi angeke uze usidele Nkosi yokulunga, ngoba wena wasifele eCalvary. Uyathanda ukuba kwakunganjalo uNkulunkulu wawungeke unikele ngendodana yakho ngenxa yethu, kodwa ngenxa yothando osithanda ngalo wanikela ngendodana yakho Nkosi uJesu ukuthi izofa ifela amacala ethu. Nkosi yokulunga, we know uNkulunkulu onomusa ukuthi mangabe ungakithi akekho ngamelana nathi, ngoba wena uNkulunkulu wethu, ngoba wena unguJehova wethu. uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu onomusa nothando, siyabonga Baba ukuthi umthandazo wethu yawuzwa. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ukuthi imithandazo yethu yayizwa uNkulunkulu. Siyabonga Jehova Nisi ukuthi umthandazo wethu Baba, siyabonga uNkulunkulu oyingcwele. Our testimonies are coming every day Almighty God. We just want to say thank you Lord. We just want to say thank you for the testimonies uNkulunkulu oyingcwele angenayo uNkulunkulu onomusa Baba. They are coming like rain uNkulunkulu onomusa, njengezibusiso zakho uNkulunkulu oyingcwele. Lisho njalo izwi lakho lithi
sithi I will command my blessings. Ingakho uNkulunkulu engcwele size kule ndawo sizothi I will not let you go until you bless me. I will not let you go until uNkulunkulu engcwele you separate me from le nkinga esingihlukumeze iminyaka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizothi I will not let you go until ukubonakala uNkulunkulu engihamba naye ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Sizothi I will not let you go uNkulunkulu engcwele until Jehovah Jireh ngiphume nofakazi. uNkulunkulu engcwele each and every person okulo life mdala weinsuku akekho la ngephutha. Lisho njalo izwi lakho lithi akekho umuntu oza kimi ngaphandle kokuthi ubaba avume ukuthi ezendodaneni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkosi uJesu, Nkosi yokulunga Baba, I believe ukuthi uNkulunkulu engcwele each and every person okulo life akekho uNkulunkulu engcwele kulo life ngemistake, kodwa uNkulunkulu engcwele une appointment uNkulunkulu nomusa yasemazulwini. uNkulunkulu engcwele kunomsebenzi othize mdala weinsuku odinga amazulu uNkulunkulu engcwele ukuthi ehlele kulela khaya uNkulunkulu engcwele maqedane kubonakala uNkulunkulu engcwele ukuthi uNkulunkulu wehlile ewasikhulula wabakhulula uNkulunkulu engcwele. Mangabe ukuthi kunama generational curses Almighty God a-operateayo kulela khaya uNkulunkulu engcwele namhlanje Almighty God sithi uNkulunkulu engcwele mukhulu ngakithi kunowasezweni. We pray for a new name uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu. We pray Almighty God that you separate each and every person okulo life from any generational curses uNkulunkulu engcwele eselezelakha ngisho izidleke kulela khaya. Sihlakaza lezo zidleke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangabe ukuthi uNkulunkulu engcwele amagama abo abiziwe ezinyangeni ezithenjiwe uNkulunkulu engcwele sithi nathi uNkulunkulu nomusa ngiyamethemba owaseCalvary. Ngithi nathi uNkulunkulu engcwele sibiza wena ngoba siyakuthemba, ngoba siyazi ukuthi mkhulu ngakithi uNkulunkulu engcwele kunanoma yiphi uhlobo lwenyanga uNkulunkulu nomusa la kubizwa khona amagama ethu uNkulunkulu engcwele. Baba ebusuku uNkulunkulu nomusa nothando sithi no weapon formed against us shall prosper in the mighty name of Jesus. Baba banabantwana uNkulunkulu engcwele abafunda uNkulunkulu nomusa ezikoleni uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray Almighty God ukuthi mdala weinsuku ubavikele abantwana babo uNkulunkulu engcwele behlale ezikoleni uNkulunkulu nomusa. We pray Almighty God that you provide Almighty God from abantwana babo uNkulunkulu engcwele. Baba ngiyakhumbula owesifazane mdala weinsuku wayengazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani. uNkulunkulu engcwele wathumela uElijah uNkulunkulu nomusa ukuthi akaye kulela khaya uNkulunkulu engcwele. Maqedana uElijah wambuza ukuthi khonani la ekhaya, wathi lokho okuncane onakho kulethe ngizokumultiplya. Almighty God bathi anginalutho nginokuncane uNkulunkulu. Ngithi namhlanje ebusuku Almighty God lokho okuncane abanabo uNkulunkulu nomusa we pray that you multiply Almighty God. We pray that you multiply uNkulunkulu engcwele kuloko okuncane uNkulunkulu nomusa abanakho Almighty God. We pray for your divine intervention Almighty God in their lives Almighty God. Akubonakale uNkulunkulu ukuthi unguNkulunkulu wena wedwa. Akubonakale Jehova nisi ukuthi wena wedwa awuhluleki awusoze wahluleka Almighty God. Baba baningi uNkulunkulu engcwele esikhuleka nabo kulo life Almighty God abatestify that they are coming with testimonies Lord. We just want to say thank you Lord. We pray uNkulunkulu engcwele ukuthi nalaba uNkulunkulu nomusa owenza appointment nabo namhlanje that they testify uNkulunkulu ukuthi wenza ummangaliso usemazulwini uNkulunkulu engcwele. Uzwile umthandazo wethu uNkulunkulu nomusa, uzwile ukukhala kwethu Jehovah Jireh as we pray at night uNkulunkulu engcwele. Sithi uNkulunkulu, sithi Jehovah Jireh, sithi Jehovah nisi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi ngenelela uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu wethu wena unguNkulunkulu wena wedwa, unguJehova wena wedwa. Ingakho uNkulunkulu sihlangene lana kulo life Almighty God. Ingoba uNkulunkulu engcwele kunemthwalo Almighty God esingazi ukuthi kunezinto ezithize uNkulunkulu nomusa noma ngathi sishonaphi ziyasilandela uNkulunkulu engcwele. Abanye uNkulunkulu nomusa balandelwa ukukhuluma, abanye balandelwa ukuhleba, abanye balandelwa inkinga ezi unnecessary Almighty God ezilethwa uSathane. Kodwa namhlanje Almighty God
We say, my Father, my God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, separate us, Almighty God. Sizothi, my Father, my God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, set us free, Almighty God, from nanoma yini uNkulunkulu engcwele ehlukumeza amakhaya ethu, ehlukumeza abantwana bethu, ehlukumeza imshado uNkulunkulu engcwele yabantwana bakho abakulo life, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uJehova ungumelusi wami, anguyakuswela. We come against the spirit yokuswela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena unguNkulunkulu, wena ungukuphila kwethu, Almighty God. You are the air uNkulunkulu engcwele esiphefumulayo. Nkosi uJesu uyithemba lethu uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele, noma ngathi uSathane uletha imicimishelo yakhe uNkulunkulu nomusa, kodwa ngoba thina ithemba lethu likuwe, we know uNkulunkulu engcwele ukuthi uNkulunkulu nomusa izinhlelo zonke zaSathane it shall not prevail in the mighty name of Jesus. We know uNkulunkulu engcwele ukuthi izinhlelo zonke zesitha it shall not prevail in the mighty name of Jesus, for greater is he that is in me than the one that is in the world. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, namhlanje uNkulunkulu engcwele, we pray uNkulunkulu nomusa for a supernatural change on each and every person okulo life mdala wensuku oze akazile yedwa, but uzo represent isibongo sakhe, uzo represent abantwana bakhe, uzo represent mdala wensuku each and every person are related kuye mdala wensuku ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Each and every person okulo life uNkulunkulu engcwele, as they wake up uNkulunkulu nomusa this morning, Lord, we pray, Almighty God, ukuthi report uNkulunkulu engcwele mangabe ukuthi uSathane ubehlelile ukuthi kube khona ama report amabi, siyawahlakaza lawo ma report in the mighty name of Jesus. Siyawahlakaza lawo ma report in the mighty name of Jesus. Ayikho reporting uNkulunkulu engcwele eqhamuka from the pit of hell that shall prevail in our lives in the mighty name of Jesus. Lithi izwi lakho ngizungezile ngasemuva nangaphambili, uyangazi uNkulunkulu engcwele kunomntwana wakho kulo life othi angisakwazi nokuthandaza, othi angisazi nalokuthi ngizoqala ngaphi mangithandaza, ngoba ngenxa yeyinkinga, ngenxa yezimo ezithize uNkulunkulu engcwele ezenzekile uNkulunkulu nomusa empilweni yakhe, walahlekelwa yithemba uNkulunkulu nomusa. uNkulunkulu engcwele buyisa ithemba Baba kubantwana bakho, ngoba mdala weyinsuku wena uNkulunkulu othembekile. Lithi izwi lakho, Almighty God, you will never leave us nor forsake us, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lisho njalo uNkulunkulu engcwele izwi lakho lithi you will never leave us nor forsake us, Almighty God. Buyisa ithemba Jehova Nisi, buyisa ithemba Jehova Jireh kunabantwana bakho uNkulunkulu abezobuhlungu enhliziyweni uNkulunkulu engcwele ngenxa yezimo abadlule kuzo uNkulunkulu nomusa. Namhlanje uNkulunkulu engcwele ngithi Baba, on behalf uNkulunkulu nomusa, on each and every person okulo life mdala weyinsuku ozubuhlungu uNkulunkulu engcwele enhliziyweni yakho, I say, Almighty God, heal them, Lord, in the mighty name of Jesus. I pray for your healing, Almighty God, for abantwana bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray for healing, Jehovah Jireh. I pray for healing, Jehovah Nisi. uNkulunkulu engcwele ngithi Baba, sikhulule uNkulunkulu. I pray, Almighty God, ukuthi ukhulule abantwana bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunabantwana bakho uNkulunkulu engcwele abangazi ukuthi bezothatheni bahlanganise nani uNkulunkulu nomusa ukunika abantwana babo, kodwa namhlanje ebusuku uJehova Jireh ngithi ngenelela uNkulunkulu kuleso simo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele kunabantwana bakho, Almighty God, asebekhathele ukucela uNkulunkulu nomusa. Ngithi uNkulunkulu nomusa ngenelela Baba empilweni zabo Jehova Nisi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoba wena uNkulunkulu ongenelelayo Jehova Jireh, uNkulunkulu ongasoze washiya, uNkulunkulu ongasoze wasiyekelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu nomusa, sikhala kuwe ebusuku sithi Abba Baba, hey, sithi Abba Baba. uNkulunkulu engcwele
Oyingcwele sikhala kuwe Jehova Jireh, sithi asinalo elinye ithemba Nkulunkulu. Baba, usathane uthumele udeployile Nkulunkulu oyingcwele, udeploye abasebenzi bakhe ukuthi bajove iy'ngane Nkulunkulu oyingcwele eThekwini. We pray Almighty God that you cover Nkulunkulu onomusa abantwana Nkulunkulu onomusa. Ungavumi ngey'mpilo zabantwana Nkulunkulu oyingcwele, ungavumi ngey'mpilo zabantu bakho Nkulunkulu onomusa, ngoba lithizwi lakho wena unguNkulunkulu wenyama yonke Jehova Jireh, unguNkulunkulu wenyama yonke Jehova Nisi. Jehova Jireh, sihlangene lana Nkulunkulu oyingcwele ngenxa yokuthi asinalo elinye ithemba, asinayo omunye uNkulunkulu Jehova Nisi ngaphandle kwakho. Wena unguNkulunkulu wethu, unguJehova wethu, uyithemba lethu Nkulunkulu oyingcwele, asinalo elinye ithemba Nkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu esithembele kuye ngaphandle kwakho. Wena unguNkulunkulu wethu, ungubaba wethu, unguJehova wethu Nkulunkulu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, siyakhuleka kuwe Nkulunkulu, siyakhuleka kuwe Jehova Jireh, sithi Baba, sithi Abba Father, siyakhuleka kuwe Nkulunkulu. Nkulunkulu oyingcwele, siyathandaza kuwe, sithi Baba ngenelela, sithi ngenelela Jehova Jireh. Kunezimo ey'thize Nkulunkulu oyingcwele, ngisho umngane, ngisho umhlobo Nkulunkulu onomusa angasoze akwazi ukuba namazwi, angakwazi ukumduduza umntwana wakho, kodwa namhlanje Nkulunkulu oyingcwele sizothi Baba siduduze Almighty God, njengokuthembisa kwezwi lakho wathi ngizonithumela umduduzi Moya Oyingcwele. Moya Oyingcwele sithi siduduze Nkulunkulu kunomntwana wakho kulo life Almighty God, othi mina sengineminyaka ngingabazi ubuthongo, othi mina sengineminyaka ngingasakwazi nokuthandaza ngenxa yesimo, ngenxa yobuhlungu obusenhlizweni. Nkulunkulu oyingcwele, we pray that you have mercy on us Lord, we pray that you have mercy on your people Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele sihawukele, Nkulunkulu oyingcwele, have mercy on us Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, kunabantwana bakho abathi kade ngangithandaza kodwa ngathi uNkulunkulu akangizwa. Namhlanje Nkulunkulu, on their behalf Almighty God, ngithi Abba Father, ngithi Abba Baba, ngithi khala kuwe Nkulunkulu, ngithi sikhala kuwe Jehova Nisi. Namhlanje ebusuku Nkulunkulu oyingcwele, kunabantwana bakho abakulo life Almighty God abathi mina ngikwazi ukujabula, sengineminyaka ngingakwazi ukujabula, kodwa namhlanje ebusuku sizothi Baba sikhala kuwe, sizothi Nkulunkulu sikhala kuwe. Wena uyithemba lethu, wena uyithemba ley'mpilo zethu Jehova Nisi. Namhlanje ebusuku Nkulunkulu oyingcwele, Baba, kunabantwana bakho abane-appointment yakho Baba, Baba bafikile Nkulunkulu onomusa, bakwazile ukuphumelela Nkulunkulu oyingcwele on this appointment Almighty God. Kunabantwana bakho Jehova Nisi abane-divine appointment Almighty God, la uthe asihlangane ebusuku, asihlangane in the midnight hour, ngizokwenzela lokho kade wawukhulekela iminyaka. Namhlanje ebusuku Jehova Jireh, kunomntwana wakho othi Baba kade ngangithandaza kodwa ngubona umehluko empilweni yami. Namhlanje ebusuku Jehova Yawe, sithi Nkulunkulu yehlisa Baba iy'mpendulo zonke zemkhuleko yabantwana bakho abakulo life Nkulunkulu oyingcwele, sithi yehlisa Jehova Nisi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi yehlisa Nkulunkulu oyingcwele, thulula iy'busiso Nkulunkulu zize njengemvula Almighty God, thulula iy'busiso Nkulunkulu onomusa zabantwana bakho zehle njengemvula Jehova Nisi, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena wedwa nguNkulunkulu, wena wedwa Baba, you are able Almighty God, you are eternal God Almighty God, unguNkulunkulu
owathi let there be light. Izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele aliguquki uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuneminyango uNkulunkulu nomusa nothando edinga ukuvulwa uNkulunkulu kuphela, Almighty God. Noma ngingathiwa uNkulunkulu oyingcwele upresident uzama kanjani ukuyivula, kodwa akanayo i-authority. I-authority ngekababa wethu kuphela, uNkulunkulu wethu kuphela, ukuthi ayivule leyo mnyango. Namhlanje ebusuku Jehovah Jireh, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi kube ne-report entsha empilweni zabantwana bakho, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele uNkulunkulu uzwile umthandazo wethu, ukuthi uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, makubonakala amandla akho empilweni zabantwana bakho, makubonakala amandla akho Jehova Nisi, makubonakala amandla akho Jehova Yahweh empilweni zethu, ukuthi wena uNkulunkulu wethu. Baba, ngiza kuwe, I don't come alone, Almighty God, kodwa ngiza nabantwana bakho abakulo life, Almighty God, abathembele wena, abathi mina nginalo elingithemba kodwa ithemba lami linguJehova, abathi mina nginayo enye iplani kodwa iplani yami ukuthi ngiguqe ngamadolo. Ngithi Baba, ngithi uNkulunkulu, izwa ukukhala kwethu ebusuku uNkulunkulu oyingcwele, izwa ukukhala kwethu Jehovah Jireh ebusuku uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, I come on their behalf, Lord. I come on the behalf of each and every person okulo life, Almighty God. uNkulunkulu oyingcwele, ngiyazi ukuthi they don't come alone, Almighty God, kodwa baze nomndeni yabo yonke. uNkulunkulu, kunomndeni ongasangenelani, uNkulunkulu oyingcwele, kunomndeni uNkulunkulu onomusa ongazwani, uNkulunkulu onomusa ngenxa kaSathane, uNkulunkulu oyingcwele wakhoza i-division, Almighty God. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu onomusa, nanoma ngathiwa kwakhulunywa uNkulunkulu oyingcwele kwathiwani, uNkulunkulu onomusa eyabazwisa ubuhlungu abantwana bakho, ukuthi uNkulunkulu onomusa police, Almighty God, and reunite their families, Lord, ngegama likaJesu Kristu. I pray for peace, uNkulunkulu oyingcwele. I pray for union, I pray for ukuhloniphana, I pray for ukubekezelelana kwimndeni, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, wena uyazazi izidingo zabantwana bakho. Uyayazi uNkulunkulu oyingcwele into edala ukuthi uNkulunkulu onomusa sihlangane kulo life, Almighty God. Kunemkhuleko yeminyaka uNkulunkulu oyingcwele esebeyikhulekile iminyaka uNkulunkulu onomusa, baze baphelelwa yithemba ukuthi uNkulunkulu uyawuza umkhuleko wabo. Namhlanje Jehovah Jireh, let them testify, Almighty God. Namhlanje Jehovah Nisi, let them testify, Almighty God. Mangabe kukuthi igama labo labizwe inyangeni, uNkulunkulu wena uyinyanga enkulu Jehovah Jireh. Separate uNkulunkulu oyingcwele amagama abo uNkulunkulu onomusa kuleyo mithi uNkulunkulu oyingcwele siyawalanda, Almighty God, and we pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu onomusa you wash them, Lord, with your blood, Lord Jesus. We pray, Almighty God, ukuthi ushisa lonke uhlobo lomoya uNkulunkulu oyingcwele emelene neprogress yabantwana bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, kunabantwana bakho uNkulunkulu onomusa abakwi-position eyodwa ekufanele ngabe uNkulunkulu onomusa i-progress abayiprogressile right now, Almighty God, ekufanele ngabe bakude, kodwa uNkulunkulu oyingcwele uSathane ubamba i-promotion yabo, ubamba i-progress yabo. Namhlanje ebusuku uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi kugqashuke zonke izibopho. Namhlanje ebusuku we pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele kube ne-supernatural change ezimpilweni zabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunabantwana bakho abakulo life uNkulunkulu oyingcwele ababedalelwe izinto ezinkulu, Almighty God, kodwa uSathane uNkulunkulu onomusa wathatha i-advantage uNkulunkulu oyingcwele yobuthakathaka babo uNkulunkulu onomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, ukuthi let their destiny helpers locate them, Almighty God, in the mighty name of Jesus. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ama-CV abo uNkulunkulu onomusa
Mangabe ukuthi Jehovah Jireh ama-CV abo Almighty God awaphekwa nokubhekwa. We pray Almighty God ukuthi uNkulunkulu engcwele your divine favor Almighty God ibe phezu kweimpilo zabo. We pray for your divine favor Jehovah Jireh to be on their names la behamba khona uNkulunkulu engcwele lithi izwi lakho usihambela ngaphambili. Baba we pray ukuthi ubahambele ngaphambili la behamba khona kubonakala inkazimulo surround them Lord ngenkazimulo yakho Almighty God, surround them with your fire, Almighty God. Noma ngathi uSathane kunama angels awathembile, noma ngathi uSathane unama monitoring spirits, Almighty God, awathumelile ukuthi agade progress yabo. Namhlanje, Almighty God, we pray, Almighty God, ukuthi as they wake up ekuseni uNkulunkulu engcwele babuye uNkulunkulu nomusa ne-report entsha kube khona umehluko, Almighty God. When I see uNkulunkulu kuba ungaqamba amanga Jehovah Jireh, I see umuntu kuba ungaqamba amanga Jehovah Nisi. Lithi izwi lakho uNkulunkulu engcwele okhululwe indodana ungokhululekileyo impela. We pray Almighty God for your divine intervention in our lives, Almighty God. Akubonakala uNkulunkulu wethu ukuthi unguNkulunkulu ophilayo, makubonakala uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu ozwayo umkhuleko wethu, maqedane awuphendule, Almighty God. Phendula imikhuleko yethu Jehovah Jireh, phendula imikhuleko yabantwana bakho Jehovah Nisi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kunabantwana bakho Jehovah Jireh abekade bekhuleka, Almighty God, kodwa uNkulunkulu engcwele bangabona umehluko ezimpilweni zabo. Kunabantwana bakho Almighty God esebelahlekelwe yithemba. We pray Almighty God ukuthi uNkulunkulu engcwele uzumkhuleko wethu Jehovah Jireh ngegama lika Jesu. Have mercy on us Lord, have mercy on them Almighty God ngegama lika Jesu. Not for us uNkulunkulu engcwele but for your glory uNkulunkulu nomusa nothando. Ngenxa yenkazimulo yakho uNkulunkulu engcwele akubonakala amandla akho ukuthi wena uNkulunkulu, akubonakala amandla akho uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu Kristu elinamandla, ngegama lika Jesu Kristu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. We pray against premature death in the mighty name of Jesus. Baba sithi Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sivikele ingozini emgaqweni uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kuqula leso simo uNkulunkulu engcwele la uSathane uNkulunkulu nomusa etshela ukuthi useqedile ngempilo yomntwana wakho. Baba we say arise Almighty God and let my enemies be scattered uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu nomusa sithi mkhulu ongakithi kunowasezweni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje Jehovah Nisi makubonakala amandla akho ukuthi wena ngempela unguNkulunkulu ophilayo, makubonakala amandla akho ukuthi wena ngempela uNkulunkulu ongaguquki ngegama lika Jesu Kristu. Thank you Jesus. This is lakho Almighty God, for I know the plans I have for you. Father, in the name of Jesus, we pray uNkulunkulu engcwele that inhlelo zakho azibonakale ezimpilweni zethu. uNkulunkulu nomusa nothando yathi inceku yenduna yathi Baba khuluma ukuphila and I know my son will be healed. Kosu Jesu ngithi yenze njalo uNkulunkulu nomusa on each and every person okulo life, Almighty God. Ngithi khuluma ukuphila uNkulunkulu engcwele and I know Almighty God ukuthi leya situation uNkulunkulu nomusa izoshintsha uNkulunkulu engcwele esimeni sabo ezimpilweni zabo uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi Nkosi Jesu kunezimo ezithize uNkulunkulu engcwele thina esinganawo amandla ukuyiguqula, kodwa uNkulunkulu engcwele eyidinga uNkulunkulu himself Almighty God to command Almighty God our blessings to locate her. Let izwi lakho uNkulunkulu engcwele, I will command my blessings upon you Lord in the mighty name of Jesus. Father, we have been praying uNkulunkulu nomusa sithi I will not let you go until you bless me Lord, and lithi izwi lakho uNkulunkulu engcwele, I will command my blessings Almighty God. We pray Almighty God that you command your blessings uNkulunkulu engcwele ezimpilweni zethu uNkulunkulu nomusa on each and every person okulo life Almighty God. I pray Almighty God that they come out with a testimony
ukuthi uNkulunkulu uyaphila, ukuthi uJehova uyaphila, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, I pray, Almighty God, ukuthi kubonakala amandla akho uNkulunkulu, ukuthi wena uNkulunkulu wethu, ukuthi thina sithandazi uNkulunkulu oyithixo, kodwa thina sithandaza uNkulunkulu ophilayo, Almighty God. Makubonakale Jehova nisi ukuthi wena uNkulunkulu nguJehova ophilayo, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uyayazi baba imikhuleko, unabantwana bakho Almighty God esebeze bagive up uNkulunkulu nomusa ngoba umsebenzi babewufundele abawutholanga, kodwa sebeze balahla ithemba. uNkulunkulu oyingcwele, we pray Almighty God ukuthi uzibonakalise empilweni zabo uNkulunkulu oyingcwele. We pray uNkulunkulu nomusa for unusual favor, Almighty God. We pray for your divine favor empilweni zethu uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu wethu, ungubaba wethu, ingakho uNkulunkulu sihlangene kulo life, Almighty God, ingenxa yokuthi siyakuthemba ngoba siyakwazi, sikubonile uhamba nathi Jehova Jireh, sikubonile uNkulunkulu oyingcwele usinqobela izimpi, sikubonile ungavumi ngeimpilo zethu usathane esho ukusiqeda uNkulunkulu oyingcwele, sikubonile uNkulunkulu oyingcwele ungavumi Jehova Jireh ngathi. Namanje uNkulunkulu sithi yenze njalo, sithi ungavumi ngeimpilo zabantwana bakho, on each and every person okulo life umdala weinsuku. We pray Almighty God ukuthi uNkulunkulu oyingcwele uphendule imkhuleko yabo uNkulunkulu nomusa esebeyikhulekile iminyaka. We pray uNkulunkulu oyingcwele that you cover their home, Almighty God. We pray uNkulunkulu oyingcwele that you cover their home uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wherever uSathane la efihle khona, in the mighty name of Jesus, la uSathane efihle khona izinto zakhe uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi uNkulunkulu nomusa zizomonitor noma zizobamba uNkulunkulu oyingcwele iprogress yabantwana bakho. Baba ngithi send your consuming fire kulela khaya, on each and every person okulo life, Almighty God. I pray that you send your consuming fire ushise uNkulunkulu oyingcwele wherever la uSathane efihle khona izinto zakhe, ngisho kuthiwa ama objects uNkulunkulu oyingcwele ngisho kuthiwa ama painting or izibuko or whatever it is uNkulunkulu nomusa la uSathane efihle khona izinto zakhe. We say Baba, we pray for your consuming fire ukuthi ushise nanoma yini uNkulunkulu oyingcwele that is not of God, that is uNkulunkulu nomusa is operating in our homes, in the mighty name of Jesus. Baba, mak operate umoya wakho kuphela in our homes, in the mighty name of Jesus, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray uNkulunkulu oyingcwele, we pray Almighty God ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, sikhulekela igama elisha Baba. Baba, ngiyakhumbula ngesikhathi uJakobe wathi ngeke ngize ngikudedela until you bless me. Wathi ngikuphi igama elisha ngenxa yokuthi wena ubambene noNkulunkulu wanqoba. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele, each and every person okulo life uNkulunkulu oyingcwele, noma ngathi uyaqala ukuba kulo life noma ngathi ujwayele ukuba kulo life, we pray uNkulunkulu oyingcwele sithi I will not let you go until you bless them, Lord. Sithi uNkulunkulu oyingcwele sikhulekela ukuthi ubaphe amagama amasha. We pray for ukuthi uNkulunkulu oyingcwele igama labo uNkulunkulu nomusa lihambisane neblessing uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Athi I am blessed, kube uyena oyikhulumelayo ngomlomo wakhe, athi I am blessed coming in, I am blessed going out, ngenxa yokuthi uNkulunkulu, ngenxa yokuthi uJehova Jireh ukhulula izibusiso zakhe, njengokusho kwezwi lakhe wathi I will command my blessings. Baba, we pray Almighty God ukuthi when you command your blessings, Lord, uyithumele ngenqola yomlilo. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi when you command your blessings, Almighty God, uwathumele ngenqola yomlilo ukuze noma ngathiwa endleleni uSathane uyahlangana nama blessings ethu uNkulunkulu angakwazi ukusondela eduze kwawo ngenxa yokuthi ahamba ngenqola yomlilo. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi nanoma yini eyihlazo nesihlulayo uNkulunkulu oyingcwele, mangabe kuyisikhathi uNkulunkulu nomusa, kuyisikhathi se-appointment uNkulunkulu oyingcwele, uthumele ingelosi ingasifici uNkulunkulu oyingcwele sisehlazweni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nanoma yini esihlulayo uNkulunkulu oyingcwele, sithi uNkulunkulu nomusa sinqobele Baba, sinqobele lobo buthakathaka bethu obudala ukuthi uNkulunkulu oyingcwele singakwazi ukuhlala in our table, Almighty God. Ngoba lithi izwi lakho, you prepare a table before me in the presence of my enemies.
namhlanje uNkulunkulu engcwele ebusuku sisho njalo uNkulunkulu engcwele sithi lungisa Baba itafula, sithi deke itafula phambi kwami Jehovah Jireh ebusweni bezitha zami, each and every person okulo life Almighty God, sithi deke itafula Jehovah Jireh phambi kwabo ebusweni bezitha zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi show off your power Almighty God ukuthi wena uNkulunkulu wena wedwa. Show off your power Jehovah Jireh ukuthi wena unguJehova wena wedwa, ukuthi you are the landlord Almighty God, ukuthi you are the owner Nkulunkulu, ukuthi you are the CEO, you are the author of life Nkulunkulu. Baba siyazi ukuthi ama plans onawo ngathi mahle Nkulunkulu engcwele. Let your plans Almighty God manifest Nkulunkulu nomusa on each and every person Nkulunkulu engcwele okulo life. Baba we know Nkulunkulu nomusa ukuthi akekho umuntu okulo life mdala wethu ofike ngemistake, kodwa each and every person okulo life Baba had a divine appointment with you, my Father, my God. Each and every person okulo life Baba we pray, we know Nkulunkulu engcwele ukuthi had an appointment with you Nkulunkulu nomusa, ngoba Nkulunkulu engcwele kunento ethize Almighty God obufuna ukuyenza empilweni yakhe Nkulunkulu. Sithi yenze njalo Nkulunkulu. Sithi Baba we pray Nkulunkulu engcwele ukuthi baphume nobufakazi. We pray Almighty God ukuthi baphume ne-testimony Nkulunkulu. Kunomntwana wakho Nkulunkulu engcwele okulo life Nkulunkulu nomusa who is in so much pain Almighty God. Sithi Nkulunkulu we pray ukuthi umsule lezo inyembezi. Sithi Nkulunkulu sula lezo inyembezi Jehovah Jireh. Sithi Nkulunkulu kunomntwana wakho Nkulunkulu engcwele okulo life Baba okwi-case of emergency othi mina ngidinga uNkulunkulu ukuthi angenelele ngokukhulu ukushesha empilweni yami or else angazi. Baba kunomntwana wakho okulo life Nkulunkulu engcwele odinga uNkulunkulu ukuthi angenelele ngokukhulu ukushesha Baba. We pray Almighty God ukuthi uze umkhuleko right now in the name of Jesus. Imkhuleko yabo as they pray Nkulunkulu engcwele wherever they are Almighty God. Nkulunkulu nomusa wena unamandla Baba, wena wazi ngisho unwele lodwa ekhanda, uzazi zonke inwele zethu emakhanda ethu. Kwazi Nkulunkulu engcwele uyasazi Nkulunkulu nomusa, angeke uNkulunkulu uyasazi Nkulunkulu nomusa, usazi ngamagama ethu Nkulunkulu, uyazazi idingo zethu Nkulunkulu engcwele, uyakwazi ukusilungela Nkulunkulu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray Almighty God ukuthi Nkulunkulu engcwele ubless umntwana wakho Baba according to okumlungele Nkulunkulu nomusa, according to Nkulunkulu engcwele. Kunomntwana wakho kulo life Baba ekufanele ngabe usemzini wakhe akasahlala ekhaya lakhe, kodwa fanele ngabe manje umkhwenyana wakhe useze wakho, kodwa Nkulunkulu engcwele asazi ukuthi Baba udelay kuphi Nkulunkulu nomusa. We pray Almighty God that their husbands locate them Lord in the name of Jesus. We pray Nkulunkulu engcwele ukuthi imshado yabo Nkulunkulu nomusa, their wives, their husband, we pray Nkulunkulu nomusa ukuthi imshado yabo Nkulunkulu engcwele they shall locate them Lord in the mighty name of Jesus. Baba sithi set the date Nkulunkulu engcwele for imshado yabo Nkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha in the mighty name of Jesus. Kunabantwana bakho Nkulunkulu engcwele ekufanele ngabe sebehamba ngezimoto, but Nkulunkulu engcwele ngenxa yokuthi uSathane is fighting with their progress Lord, we pray Nkulunkulu engcwele ukuthi mdala weinsuku you release their cars Almighty God, you release their finances Nkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu ukuze bezokwazi mdala weinsuku ukufulfill Almighty God imkhuleko yabo, ama dreams abo Nkulunkulu engcwele. Nkulunkulu nomusa wena uyayizwa nje imthandazo yethu Nkulunkulu nomusa. Kunomntwana wakho kulo life Almighty God okhulekela ikhaya Nkulunkulu engcwele, okhulekela ukuthi umuphe amandla ukuthi akwazi ukuvusa ikhaya lakhe Nkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray Almighty God ukuthi wenze njalo Nkulunkulu. Do what only you can do my Father my God, do what only you can do my Father. Kunezinto ezithize Nkulunkulu engcwele esingakwazi ukuzenza, esingasoze sakwazi ukuzenza ngaphandle kwakho. Izwi lakho liyasho Nkulunkulu engcwele lithi now that he is able to do exceeding abundantly above all we ask or think, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lithi you are able Nkulunkulu engcwele to do okungaphezulu kunalokho esingacela, okungaphezulu kunalokho thina esingacabanga ngecapacity yengqondo yethu Nkulunkulu engcwele. Unamandla okwenza okungaphezulu Baba, sithi yenze njalo Nkulunkulu, sithi Nkulunkulu engcwele yenze njalo Jehovah Jireh, yenza lokho okungaphezulu kunalokho thina esingacela, sithi yenze okungaphezulu Nkulunkulu engcwele kunalokho thina Nkulunkulu nomusa esingacabanga, yenze njalo
njalo uNkulunkulu, yenze njalo. Kunomntwana wakho uNkulunkulu onomusa okulo life ekufanele ngabe akasebenzi la asebenza khona. Kufanele ngabe uNkulunkulu oyingcwele usebenza according to profession yakhe uNkulunkulu onomusa ne-wisdom yakhe nokuyimisela kwakhe uNkulunkulu oyingcwele. Kodwa sazi Almighty God ukuthi yini uNkulunkulu oyingcwele cause delay to Baba. We say open those doors, my Father, my God. We say open those doors uNkulunkulu oyingcwele kule msebenzi kufanele ngabe to their rightful job, Almighty God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray uNkulunkulu oyingcwele kunomntwana wakho kulo life, Almighty God, ekufanele ngabe uNkulunkulu onomusa ipromotion kade wayithola kodwa uNkulunkulu oyingcwele asazi ukuthi ibambe kephi. We pray uNkulunkulu oyingcwele that you release our promotion, Baba, in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, kunomntwana wakho okulo life, Almighty God, esingazi ukuthi progress yakhe uNkulunkulu oyingcwele ibanjwe yini uNkulunkulu onomusa nothando. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray uNkulunkulu oyingcwele from the spirit, we pray against the spirit that is holding our progress, Lord. Each and every person uNkulunkulu oyingcwele okulo life mdala weyinsuku ekufanele ngabe uyatestifya kodwa uNkulunkulu oyingcwele ngenxa yokuthi izinto azenzeki empilweni yakhe namhlanje kusebusuku uNkulunkulu oyingcwele sizothi uNkulunkulu thumela leyo ngelosi owayithumela lapha entolongweni ngesikhathi uPaul noSilas bedumisa uNkulunkulu oyingcwele beboshiwe entolongweni. Baba, lithi izwi lakho kwaba khona i-earthquake, Almighty God. You are the same God uNkulunkulu oyingcwele who can cause i-earthquake mangabe kuwukuthi if needs be uNkulunkulu onomusa ukuthi ukhozi i-earthquake ngenxa yokuthi uNkulunkulu oyingcwele kumele ukhulule uNkulunkulu onomusa abantwana bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sithi yenze njalo uNkulunkulu oyingcwele on each and every person okulo life mdala weyinsuku odinga ukuthi mdala weyinsuku kube khona i-earthquake uNkulunkulu ngegama lika Jesu empilweni yakhe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray uNkulunkulu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, we thank you. Nkulunkulu mina ngiyakwazi ukuthi you are able. That is why I am here. That is why I am praying uNkulunkulu oyingcwele ingoba amandla akho angiwangabazi. Angiwangabazi amandla akho uNkulunkulu. Wena unamandla. Unamandla Jehovah Jireh. Amandla akho angiwangabazi. Ingakho uNkulunkulu oyingcwele sihlangene kulo life. Ingenxa yokuthi amandla akho asiwangabazi uNkulunkulu. Baba wena ngeke uzubukise ngami uNkulunkulu oyingcwele. I cannot wake up ngo-12 uNkulunkulu onomusa ngibiza abantwana bakho ukuthi sizokhuleka sizohlangana lana uNkulunkulu oyingcwele ngibe angingabazi angiwangabazi amandla akho uNkulunkulu. Ngithi Baba I pray uNkulunkulu oyingcwele. I pray uNkulunkulu onomusa. We pray uNkulunkulu onomusa. We pray in agreement uNkulunkulu oyingcwele. Siyavumelana ukuthi uNkulunkulu wethu is able. Siyavumelana ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla. Siyavumelana ukuthi uNkulunkulu wethu uzosiguqula leso simo futhi it is done in the mighty name of Jesus. Kufeziwe, sekwenziwe. Siyavumelana uNkulunkulu oyingcwele kulo life ukuthi uNkulunkulu wethu namhlanje uNkulunkulu oyingcwele usuku uNkulunkulu onomusa elingafani nezinye izinsuku. As we wake up namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele zonke izimpi uSathane ayekade ayithumela nezinto zabo uSathane ayithumele empilweni zethu namhlanje kuseni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ngegama lika Jesu uthi John 16:33 uthi I have overcome the world. Lord Jesus, you have overcome the world. And Nkosi uJesu wathi masifane nawe. We are overcomers, Lord. We are overcomers. uNkulunkulu oyingcwele sisize usenze sibe ne-mindset ye-victory, Lord. Help us, give us the mindset ye-victory, Lord. Ngegama lika Jesu Kristu sithi noma singena empini uNkulunkulu oyingcwele singene with the mindset yokuthi singabanqobi ngoba inkosi uJesu yanqoba ithuna yanqoba ukufa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Siyabonga Jehovah Nisi. Siyabonga Jehovah Jireh. Bebingela bazalwane ngiyacela makukhona ocela ukuthandaza bandla angene. Anyone who's willing to pray osesimeni sokuhlapha ohlala yedwa okwazi ukuthandaza la ekhona angene athandaze. Siyacela bazalwane. Anyone, any volunteer, whoever wants to pray, can you please join me so we can pray?
siqhubeke sikhuleke. Bazalwane, uNkulunkulu wethu uthembekile, uNkulunkulu wethu muhle akahluleki. Namhlanje ebusuku we know, siyazi, siyakholwa ukuthi we have a testimony, we shall testify beyond measure. Ngoba uNkulunkulu uhlelile ukuthi namhlanje sizohlangana. U-2025 angeke uze uphele kunje. Angeke uze uphele kunjena u-2025. Sizowabona amandla kaNkulunkulu ey'mpilweni zethu. We shall testify, we shall testify. Iy'mpilo zethu shall be a testimony. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu, lithi igama lakho ngenxa yokuthi ubambene noNkulunkulu angeke usabe uJakobe, ususobe u-Israyeli. Nathi amagama ethu, we shall be blessed ones. We shall be blessed ones. Our new names are blessed. We are blessed. We are blessed. We are blessed coming in. Even abantwana bethu, even imindeni yethu. Imindeni yethu, iyona imindeni yethu izotestify ukuthi listen, ngoba nje waqala ukukhuleka. Wanyusa amasokisi ekukhulekeni. Sanyusa amasokisi sakhuleka. Kuzobonakala amandla kaNkulunkulu. Kuzobonakala ukuthi hayi-ke sehamba ngolunye unyawo-ke manje. Useshintsha igiya manje. Uyathandaza-ke manje. Kuyabonakala ukuthi uyathandaza. uNkulunkulu ahamba naye. Uyabonakala. Siyabonga. Nkosi yami, siyabonga. User. Yes, you shall testify. Even in the UK, you shall testify of his goodness. You shall we sonke la kulo life. Bazalwane, ama-testimonies angenayo, angishayisa ngovalo. Yo, ama-testimonies asendwa abantu, Nkosi yami. Yo, angishayisa ngovalo. uNkulunkulu wethu is able. uNkulunkulu wethu is muhle uJehova. That is why ngize ngavuka midnight. Ngasi ngeke. Ngizokhuleka nabazalwane. Ngoba kunabazalwane engazi ukuthi abawazi lo live. Abawazi ama-prayer ethu asekuseni, because we have ama-prayers njalo ngo-5 AM ekuseni and we are praying. And ama-testimonies are coming. Ngize ngibatshela abanye ukuthi please ngicela ningangibongi mina, ngicela nibonge uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu owenza umsebenzi ey'mpilweni zenu. It can never be me. I cannot take the glory. The glory belongs to our Father. The glory belongs to our God. So bazalwane, yo, ngeke. Ngiyamazi uNkulunkulu. Every day, bazalwane, I'm getting new testimonies. I'm getting testimonies and testimonies and testimonies. People are sending testimonies. Basenda ama-testimony, abantu bamangele ngamandla kaNkulunkulu. Nami ngimangele. Nami bazalwane ngimangele njengabo ukuthi hayibo, what is happening? Why uNkulunkulu? Ngize ngabhala i-post izolo ngathi mina, yo, kanti ngimngakanani? Because I didn't know ukuthi uNkulunkulu is going to use me to set abanye abantu free. uNkulunkulu khona nje othi mina, othi khona omunye ubhuti othe yena washonelwa unkosikazi wakhe ngo-2018. Wavesane wangifonela, wangisendela imeseji la ku-TikTok. Wathi manje sasikhulekeni manje. Ngathi mina ngeke, ngilethe iWhatsApp wakho sikhuleke sobabili. Ngamnikeza iWhatsApp. Ngavesane ngahlabelela. Lo bhuti lona he was in pain. He was in pain ngendlela emangalisayo because ziningi izinto ezenzekile and umoya engcwele nje wathi nje hlabelela. Ngahlabelela and washo ukuthi yabonga ngoba ngilalela lo mhlabelelo wakho kunento ethize eyenzakalayo. And namhlanje you are sending me izolo, you are sending me a testimony ukuthi hayibo sisi kunezinto ezithize ezenzakalayo empilweni yami. And I'm like, glory be to God, because angeke manje ebusuku kufanele ngabe silele sihlangene la sizothandaza kuNkulunkulu ebese singaboni umehluko. Angeke sivuke ngo-5 zonke iy'nsuku ekuseni ebese singawuboni umehluko. Umehluko sizowubona bazalwane. uNkulunkulu uzowenza umsebenzi empilweni zethu. Uzowenza, uthembekile. Mina ngazi ngami bazalwane, ngazi ngami bazalwane. Kunabantu abasempilweni yami like ekumele ngabe bayangijabulela but ngenxa yokuthi abakholwa izinto ezenzeka empilweni yami ukuthi kanjani, abangafuni ukwamukela, ngisho ngathini enhlizweni zabo, they even lie to themselves because abafuni ukwamukela ngenxa yokuthi mengabe uNkulunkulu show off his power, he show off his power ngawe. He show off even abantu ebebukela umzali wakho phansi, because kuba phela naleyo nkinga ukuthenini babukela umzali wakho phansi bayitshela ukuthi nawe angeke uze ube yilutho. And then uNkulunkulu akubless uNkulunkulu ashow off nje ngawe bese kuba nzima ukuthi bamukele. Kube nzima ukuthi ba-congratulate ngoba bona bakulimithile bathi bakubuka usakhula bathi hayi lo, kanti uNkulunkulu athi for I know the plans that I have for you
asho njalo uJehova athi, for I know the plans that I have for you. And ama-plans akhe mangabe uhlala kuyena bazalwane, I want to testify today ukuthi mangabe uhlala kuNkulunkulu, uNkulunkulu he shows off his power ngempilo yakho if uhlala kuJehova. Ngampela uNkulunkulu uthembekile bazalwane. Ngiyazi ukuthi bakhona bathi mina I've been praying. Mina I searched for effective prayers. I did research for effective prayers. Ngifunda ku-Google, ngifunde. And until umoya engcwele angihlanganise nabantu abathize abazongitshela ukuthi listen, mangabe uthandaza, make sure ukuthi quote scripture, umkhumbuze uNkulunkulu, umkhumbuze ngezwi lakhe. Because uthembisile izwini lakhe. So you must quote ama-scriptures. That is why ngihlezi ngigcizelela kubazalwane ukuthi silifunde iBhayibheli, silazi. Ngoba mangabe ngithandaza mina ngithi, now that you are able to do exceeding abundantly above all we can ask or think, according to the power that worketh in you. Lokho ngikuthathe ku-Ephesians 3:20. Ngenxa yokuthi ngiyalifunda iBhayibheli bazalwane. It has to be, kumele liphile kumina izwi kaNkulunkulu, so that because it's our weapon bazalwane. Yabo ngoba kuthiwa izwi lakhe libukhali kunenkemba isika nhlangothi zombili. It's because it is our weapon. It's our weapon. Ngoba kuthiwa it is sharper than the two-edged sword. It is our weapon. Izwi lakhe is our weapon. Ngoba ethi mangabe ninokukholwa ningangabazi nizowabona amandla kaNkulunkulu. Lokho ngikuthole eBhayibhelini, angizange ngize ngicabangele. Mangabe ngithi goodness and mercy shall follow me all the days of my life, ngikuthole eBhayibhelini lokho, angeke ngivese ngicabangele. Mangabe ngithi you go before me and make the crooked places to be straight, ngithi ngihambela ngaphambili ungihlela impela amagebhugebhu, ngikuthole eBhayibhelini lokho bazalwane. We need to, izwi kaNkulunkulu lihlale kuthina, silifunde njalo, size silazi, lihlale kuthina, because it's our weapon. It's our weapon. uJesu ngesikhathi uSathane emhlasela wathi kulotshiwe, azange ezithi fire, wathi kulotshiwe, wanqoba ngezwi, wanqoba uSathane ngezwi. So izwi is our weapon bazalwane. Our weapon is kaNkulunkulu. So when we read the Bible, we know the Bible even when we are praying in spirits, because the Bible lives in us. The word of God lives in us. We shall say in the mighty name of Jesus, Father, you said in your word, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ukhothe izwi, ulisho lapho uNkulunkulu umkhumbuza ngokusho kwezwi lakhe. Umkhumbuza ngokusho kwezwi lakhe ukuthi wena wathi esikubophayo emhlabeni nasezulwini, washo njalo wathi esikubophayo emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. So whatever it is, lokho kudinga ukuthi kusikubophe, siyakubopha ngoba sinikezwe ini? I-authority. Umkhumbuza ukuthi you have given me power, you have given me authority, ukuthi iy'nyoka nofezela kungaphansi kwenyawo. It is the word of God. It's the word of God. Kuthiwa libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili. That is why bazalwane kumnandi ukucofa ifoni. Ayikho into emnandi njengokucofa ifoni ube ku-Facebook, sibe ku-Facebook, sibe ku-TikTok, sibukela amandiya. Kumnandi nje senze nje whatever, but kumele a day kube khona i-scripture ozosifunda nje. Kube khona i-scripture ozosifunda. Mangabe kuwukuthi ukhona ojwayele ukuba kulo live, uyazi ukuthi every day ngijwayele ukuposta a scripture and then ngithathe like 20 minutes to talk about this, to read the scripture, and then mhlawumbe ngibe sifunde nje sikhulume ngaleso scripture leso every day. Because why? We need to know the word of the Lord. Yabo nje ngoba ngiloke ngiqhubekile ngishilo ngithi you have commanded, lisho njalo lithi I command my blessings. Lisho njalo izwi lithi I command my blessings. So thina sizosho njengokusho kwezwi lakho ukuthi uNkulunkulu uthe ezwini lakho wena you command your blessings. People ama-blessings angibona phela, they shall manifest in my life, Almighty God. Baba mawukuthi khona umuntu-ke obufuna ukuthi izwi lakhe liphile empilweni yakhe, ngicela ukuthi kube yimina, akube yimina Nkulunkulu. Baba lelo zwi aliphile kumina, aliphile empilweni yami lelo zwi Nkulunkulu. Ngiyacela Baba ukuthi lelo lizwi lelo aliphile empilweni yami, ngoba Baba mina ngifuna ukutestify, sebenzisa mina ukuthi lelo lizwi lelo mawuthi I command my blessings upon you.
akube yimina uNkulunkulu lelo zwi because izwi lakhe liyaphila liwuyebo lingu-amen bazalwane, linjalo aliguquki alishintshi linjalo nje, linjalo izwi likaNkulunkulu linjalo nje. So bazalwane, we need to read the Bible. I will always say this. Read the Bible, read the Bible, read the Bible. Ube fit and pray. Yabo nje ngoba ngikhuleka manje, still ngine-appointment ngo-5 ekuseni. I have an appointment ngo-5 ekuseni, angazi uma ngizokwazi yini ukuyigcina, but ngenxa yokuthi ngiyazi ngine-commitment yokuthi kumele ngikhuleke nabazalwane basekuseni because abazi ukuthi ngikhona manje ebusuku. Balela abazalwane labazothi uma bevuka babone ukuthi I was live ebusuku, yabo, and dehle abaphatheke kabi because phela bajwayele ukuhlangana ngo-5 ekuseni, njalo ngo-5 ekuseni sijwayele ukuhlangana, but kusasa ngicabanga ukuthi sizohlangana ngo-6 uma kuwukuthi because Sunday ngiya emsebenzini, kusasa ngizobe semsebenzini ebusuku, okusho ukuthi ngo-6 ngingakwazi ukungena ngo-6. Monday angazi uzokwenza kanjani. Okay, Monday angeke ngize ngikwazi ukungena ngo-6 bazalwane, angeke ngize ngisebenzise. Shuthi Monday angeke kuzoba khona Tuesday ngizobe ngikhona, Wednesday ngizobe ngikhona because I'm working bazalwane. Uma ngikhona nje siyahlangana sizothi uNkulunkulu angeke ngize ngikudedele ungakangibusisi. Sizosho njalo nje bazalwane, akukho okunye. Sizothi I will not let you go until you bless me Lord. Kanti uJehova yena wamblesselani? uJehova osho njalo wathi I will not let you go until, nathi sisho njalo sithi I will not let you go until you bless me Lord. Ngithi uNkulunkulu ushintshe igama lami from lokhu bese bengibiza. Sometimes uxakeke baze uthi uyaqhamuka bakubize ngokuxayeka kwakho, kuthiwa wena ngilona owukuthi bakubize ngaleyo nto ngenxa yokuthi uxakekile. But sizothi thina baba shintshe igama lami, ngithi mangiqhamuka kubonakala ama-blessings ukuthi hey usibani is so blessed, engabe wenza ngani, babuzane ukuthi engabe wayaphi, engabe wathola waqoma yiphi indoda, kanti waqoma uJesu nje kuphela. Leyo ndoda waqoma nje uJesu wakuvulela iminyango, uJesu wakwenzela izimangaliso, uJesu nje wavesane wathi ngiyaphila, wathi mina nganqoba ukufa. Mangabe uJesu wanqoba ukufa ibiyini le nkinga yethu, ibiyini? Mangabe uJesu wanqoba ithuna, le nkinga esinayo ibiyini? Mangabe mina ngibambe nje ogodo ukuthi uNkulunkulu wathi let there be light, nanamhlanje kusakhanya bazalwane, wathi let there be light. Ngibambe lokho nje ukuthi uNkulunkulu wathi nje let there be light, nanamhlanje, even today kusakhanya, isakhona i-light even today, okusho ukuthi uNkulunkulu is able, okusho ukuthi uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu is able. Yabo nje I cannot wait ukuthi nginitshele kune-testimony enkulu ezayo that is pending bazalwane, enkulu. Kunomzalwane esaqala ukukhuleka naye ngoDisemba, sikhulekela umsebenzi and uthole this amazing job. Uzo-testify when everything is done, yabo, like namanje ngisamangele. Every time ngikhuluma naye I'm like, because she's updating me ngayo yonke process. So I'm just amazed. I'm so amazed. Amandla kaNkulunkulu ukuthi hayibo uNkulunkulu. That is why bazalwane ngikukhuthalele ekuthenini ngiloke ngiqhubeka because ngiyambona uNkulunkulu wenza something empilweni zabantu. Ngiyabona ama-testimonies ayafika, abantu they send me messages like crazy. Hayibo sisi, ngeke ngithi mina ungabongi mina, bonga uNkulunkulu because udumo lonke belongs to our Father. We are here. Kusasa kuzobe kuwena ovula ulife. That is why hlezi ngithi mangabe ukulo life ngiyacela ukuthi follow each other so that we can be a family. We will know each other. Can we please follow each other because we are for one Father. Sihlangene la ngomkhuleko, sihlangene ngento efanayo, siyinyoni ezifanayo. So can we please follow each other ukuze sizokhulisa ama-page ethu kulabo abanama-page amancane, abanama-page amakhulu. But it's fine, we can still follow each other because uTikTok awunayo ilimit yokuthi usungaba nabantu abangaka, usunabantu abangaka manje you can't follow. Can we please follow each other? Sikhulisa uTikTok bethu so that ngelinye ilanga mangabe mina ngingekho angazi ukuthi kobe kwenzekeni, mhlawumbe nginagesi or whatever,
kube khona omunye ozothi listen siyavuka ngo-12 sizothi I will not let you go until you bless me, Lord. Sizothi change my situation, my Father, my God. Sizothi change my story, Almighty God. Sizothi uNkulunkulu yenza mina ukuthi ngibe ufakazi. I want to testify, Almighty God. Hey, uNkulunkulu uthembekile bazalwane. Please pray for our country. Yeah. Yes, we will pray. We will pray. Especially, yabo nje lento yokuthi ingane ziyajova lapha eThekwini ave ibhlungu. Kunale ngane lefunda lapha eBria. Kuthiwa itholakala isishonile. Like ingane ziyantshontsho ziyajova and iyatrenda lento yokujova kweingane. That is why ngiyacela nje bazalwane ukuthi sikhulekele lento yokujova kweingane. Lonke nje uhlobo lemoya engasile uNkulunkulu nje asivikele ahambe nathi nemndeni yethu nje. We don't come here alone. We representing our families ngoba silana. We representing our families. Ngiyacela bazalwane ngicela ukuyolala because ekuseni ngiyavuka ngo-5 futhi before I pray. Ngiyacela ukuyolala bazalwane ngicela nje ukuyolala. We will meet. I have so many testimonies, but I'm afraid to share. No, it's okay, my sister. Ungangilokhuza, sendele message. Because the reason why we testify is to say, if God can do it for me, then He can do it for you. Mangabe ukuthi asabi ushare testimony yakho, you can tell me. Ngizoyenza ivideo laphayana nje ubhale ngizofana copy and paste. I'll just make a video ngale testimony yakho because we need testimonies. Ama testimonies ayabavuselela abantu bazalwane. Ayabavuselela because kunomuntu ngampela ulahlekelwe yithemba. Kunomuntu ngampela oyidingayo leyo testimony ukuzwa ukuthi uNkulunkulu wenzeni empilweni yomuntu. Kunomuntu ngampela ozophila obese ebona kahle ukuthi the solution ukuthi ayibulale, but ngokubona itestimony yakho avesela ahambe yoguqa phansi ngedolo athi uNkulunkulu ngiphelelwe yikona konke, ngiza kuwena ngenxa yokuthi akusekho engingakwenza, ayisekho into engingayenza. uNkulunkulu ngiyacela, ebese uNkulunkulu ngenxa yokuthi uze kumina yabo nje abone ezwe i-cry yakhe, mase mhlawumbe uNkulunkulu ke amphendule ngaleyo ndlela. So testimony, we testify ukuze sobuyisela ithemba, sizokhulisa ifaith abanye abantu, because the reason why you have a testimony is because you prayed, and you prayed when you have faith. You have faith when and uNkulunkulu waphendula, because lithi uNkulunkulu akukho umthozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. And that woman with the issue of blood, wathinta imphetho wengubo kaJesu, because of her faith she was made whole. Ngenxa yokukholwa kwakhe she was made whole. So bazalwane, yeah, I have another account la khona ama videos ami with my face. If you want to follow me, you can follow me. Please ngicabanga ukuthi it's Kingdom Air. Igama lami nje Kingdom Air. If you want to follow me, you can follow me. If you want to just watch my videos, bengisaqala ukungena ku TikTok lapho, but this time ngigxile kakhulu kule account le engikuyona manje, because eyomkhuleko kuphela. We come here to pray la. Sizokhuleka, sizothandaza, sothi uNkulunkulu qaqa leyo mavindo. Sizoqashula la, sizothandaza. Siyathandaza every morning ngo-5. NgoLesihlanu namhlanje, because abantu bacelile. Bebecelile ukuthi I pray ngo-Friday night, siyacela. So I said, okay, let me come and pray. Ngisethi alarm. Ngilale early, ngilale ngo-8, ngilale ngo-7. Ngenxa yokuthi bengifuna ukuthi ngikwazi ukuvuka. Ngisizothandaza bazalwane, siyaqaqa. Unamanga usathane, unamanga. Mkhulu ongakithi kunowasezweni. So bazalwane, ngiyabonga kakhulu. Angazi noma ngizobe ngikhona yini ngo-5 ekuseni, but mina ngo-5 ngizobe ngikhona. I hope ukuthi ngo-5 ngizobe ngikhona. Yeah, because umzimba uyacomplain, but ngo-5 ngokwey'nhlelo zami nangokwesifiso sami, ngo-5 ekuseni I will be saying, my Father, my God, I will not let you go. Sizoloku sithandazile until you bless me, Lord.
Sizoloke sithandazile until you bless me, Lord. Soloke sizile. Soloke sibuyile sithi uNkulunkulu kusayimina lo. Kuseyimi lo. Sizoze sisibuye sithi sekuyimina sengizobonga. Soloke sithandazile bazalwane, ngiyabonga. Nibe nosuku oluhle. Yadosi. Hamba nolala bazalwane. Rakapaladoski Cela tali. sihambe besolala. Eradosatali. Akekho nje umuntu ohlala Rekafaya. ngophansi wami. Cela sihambe besolala bazalwane. Radekopeliananosha. Rekapaladosie. Rakapaladosha. Eradabanianeanesha. Aliekayana na ena koliada desha. Iradabayaneosha. Aliketebelanemyanosiata. Kingdom Air. Kingdom Air. Ibhaliwe laphana if you check my profile, angazi profile. Uma ngabe ungena la kule page ngibhalile ngithi please follow my account. It's Kingdom Air. Kingdom Air. Oh, thank you, Holy Ghost. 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 You are free. You are free to invade our privacies. We don't have any. We need the helper. We need the helper. We need you. We are struggling with a lot of things. We need you. Eradosa, we can't help ourselves. We need you, Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. We need you, Holy Ghost. We need you, Holy Ghost. We need you, Holy Ghost. Precious Spirit of God, fill our lives, fill our marriages, fill everything that concerns us, Holy Ghost. So guys, before I go, yabo uWinnie, yeah, you know mangabe ulike ngiyakwazi ukubona kunabantu esengibazi, like what I know this person because why they always liking. I'm not saying like mawukuthi ukhathele uyazela, but yabo the more you like and you comment, I just nami ngiyathola ukuthi ngikwazi ngoba niba 47 I cannot see all of you, but the only person who is visible to my screen is the people who are liking. So if you want ukuthi sazane, it's either you comment because mase ngiqedile ngizowafunda ama-comment, ngizowafunda later, ngizowafunda kusasa ekuseni ama-comment. Ngiyawafunda ama-comment, abalikeayo ngibabona ku-screen manje or bangivula amehlo ngiyabona ukuthi hayibo usibani lona, yabo kunomunye usisi nje uPrecious ngamnotice ukuthi from because lo life lo usunenyanga manje. uPrecious has been there because she's been liking. Visible, it's uba visible kumina. Yabo ngiyakwazi ukumbona ukuthi hayi lo sihamba naye. Lo sihamba naye la kulomkhuleko, and hayi ukuthi uyena kuphela sihamba naye. Yena because yena uyalike uba visible kumina. Ngiyakwazi ukumbona ukuthi hayi kunospanibani, yabo ola kulo life wethu. Because why uyena oyivezayo kumina by liking, yabo ngesikhathi ulike nje ngiyabona ukuthi nangu igama lelana lincede livela lamanje kade ngakwazi ukulifunda. Someone was liking, yabo nangu uyabhala ungiwe uyalike angithi yabo uyavela kumina bese kuba umuntu ojoyinayo and the rest angibaboni, yabo. So basi ngizogcina sengibazi abazalwane, ngizogcina ngithi yabo uFlower manje ngiyambona because they are liking, yabo. So yeah, ngicela siqhubeke singapheli amandla, nami ngizongithandazela
uthi uNkulunkulu angikhave ngoba nje usathane uyalwa. Akancengi usathane uyalwa, mina ngithemba uNkulunkulu. Ngithi hhayi, akenze akwenzayo, ngithemba uNkulunkulu ulungile. Uyalwa nje ngendlela yakhe alwa ngayo, yabo. Eyi bazalwane ngeke, kumnandi ukuhlala, let me go and sleep. Ngisayolala bazalwane, sonibona ekuseni. See you in the morning. Let your sound fill this room. Your sound. Life. Yeah. Bye, bye. See you. At your